Sacela ungiphendula lo mbuzo ukuthi so ngamanye amazwi uqonda ukuthi abantu bamaskandi besifazane kusamele basebenze yebo noma cha? Hayi ngijongo. Hayi wena ufuna ukungibona. Wena Ngibingelele kuphi na kufunye khona umbuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Le question yake yabuzwa last year. And ngizocela ukusebenzisa impendulo ecishe neya last year. Yabo kuyikhuphuka ngithi sithe it's competition based kahle. Bese kuba khona abaculi basuke bezoperform. Now there was a suggestion last year eyayithi ngelovi why ungavuli i-competition yabantu besifazane within ikhuphuka yabo kube khona le ekhona bese kuba khona yabesifazane and into yami yathi no angeke ngize ngikwenze yabo simply because abaculi bonke whether uwesifazane noma owesilisa competition is the same yabo hence we do not have president wabantu besifazane no president wabantu besilisa. We only have just one president yabo. If umuntu wesifazane efuna ukuba president, he should fight against the big sharks abe president yabo. So similarly to abantu besifazane, if abaculi besifazane befuna ukungena mhlawumbe kwi-competition, do best uzothola i-platform, uzothola ithuba lakho nawe yabo. Like I'm saying, last year we had about 6, but uma singakhuluma iqiniso ukuthi ezinye izinto mawuzisho from a good heart bese oyilalele ayithathe ngendlela wrong yabo ukuthi uma ngathi njengamanje kubacula esinabo besifazane uma ngathi kuwe nje awungepho yedwa ongangena kwi-competition compete nalabo abantu singafaka abantu kubaculi besifazane ozosinika i-competition asifuna umuntu ezomfaka for ukuthi ngoba umuntu wesifazane. It's an excellent competition. You compete because you deserve to compete, not because because of gender yabo. So kubantu besimame currently ubani esingathi lo singamfaka afika phambi kwabo. Let's look at numbers here because numbers don't lie. How are they doing? Kuma numbers, be it it's fan base or it's digital streams and download. As streams because are they near competing to artist la akona with competition in terms of numbers? Because mina before ngize decide ukuthi okay lama artists I deserve ukungena la, I look at all those things. Angiveli ngithi ukagcono ngoba uzongibonga ngebhodlela ngoba futhi ngidlala naye ibhola yabo bese ngithi ukagcono uyangena yabo. It does not work like that. I look at factors amaningi before I decide which lo uyangena yabo. So if you look at numbers, because numbers don't lie yabo, mhlawumbe angingathi asinayo ngoba mhlawumbe ngiyageda, but ubani umculi njengamanje wesifazane onama numbers athi ya ngiyangena la. Asike sithala ngendlela bekungayo ngenzansi. Sengisho ukuthi ake competition but uyaphefumula. Okay, no, ngiyakunderstand la. Bengisa address leyo competition ukuthi mhlambe kungani singababoni abaculi besifazane kwi competition. I would love for them ukuthi bethi take part, but I would not love ukuthi bethi take part just because umuntu wesifazane yabo. Indimi iyodwa. Let's just compete yabo. So in terms of ukuthi bebe khona kwi event baba khona na last year babe khona. I remember we had sakhumbula post but ngiyazi ayikhona ma yellow bone, ngiyazi ukuthi ayikhona ubambuselaphi wamuye khona okay noma sakhumbula but baba khona. It's a fact ukuthi abantu baningi njengabantu besilisa baba baningi yabo, because currently umculo kaMaskandi is dominated by abantu besilisa. It's a fact yabo. There were years mongathi go back where umculo kaMaskandi was female dominated
yabo isikhathi engane zoma noma tshitsha mhlophe hayi nemthende guys that era uMaskandi nje babe khona besilisa that abantu besifazane were up there with abantu besilisa yabo after lapho angazi kwalahlekapi yabo because uyazi ukuthi uma uqaphela sisami ingoma eziningi zabantu besifazane manje eyidumile yilaba suke befeatureshwe khona abaculi besilisa sekukancane yabo futhi athi ngingakhuluma le nkulumo izothi iphuma la besiba enye indlela hayi yabona ngivale but ngizama ukukuvezela ukuthi before ngize ngidecide ukuthi lo uyangena lo angeni angibuki nje mehlweni kanje bese ngithi ngoba intwana yami le ngiyayazi yabona ungifonela siphume sithi ushaya iphuzu ngithi akusebenzi kanjalo kunezinto esizibhekayo before umuntu angena yeah mfowethu. So sicela ungiphendulele lo mbuzo ukuthi so ngamanye amazwi uqonda ukuthi abantu bamaskandi besifazane kusamele basebenze kanzima yebo noma cha? Hayi ngisho hayi wena ufuna ukungibopha ngisho njalo but I'm just saying abantu besilisa benza kangcono njengamanje. I'm not saying abantu besifazane abenzi kahle. Kungenzeka mfethu ukuthi wenza kahle. Yabo? Wena wenza kahle. Siseklasini le-1 uyaphasa u70% student. Wenza kahle. Yabo? Usikhala u90% student. Wenza kahle kakhulu akusho wena wenze kahle. Uma sikhetha umuntu owenza kahle sikhetha ba. Usikhala but wena uno70 but akusho wenze kahle. Ukuthi ngoba kukhona umuntu owenza kahle kakhulu kunawe. Similar to that. Uyebo noma cha nginawo wona. Ufuna ungofisa wena. Aphandle uma uthi cha khona umnyono nombuzo noma nombono ngicela nje sidlulile kwe ukuthi noma ncwadi kulento obuyishilo. Mhlawumbe asiqinisekisise leyo ukuthi sinaso isikhathi sokuvala. Ukuvota. Sibonisana ke nabazi induna zabazobemelele ilokhuzana induna zabo kwi-competition yabo kodwa sizoba naso kusho ukuthi isikhathi esithi after 8 siyavala noma sithi ngo8 mhlawumbe ngibona nje right avela amathikithi ngoba sobe sho ukuthi lobe lingasasebenzi ukubala thina mase siwakhiphile ama-results sobe sesiqedile ama-results aphuma ngalento thina sesizovumelana ukuthi ama-results esiwakhipha ngasiphi isikhathi yebo okay no ngicabanga ukuthi right ngaleyo ndlela.